wafika uJesu. Oh God. Wafika uJesu. Thank you, Jesus. Wakhululwa noBarnabas. Hallelujah. Abakhululwa abantu. Thank you, Jesus. uMakamandela, uCovid, uBedluck. Thank you, Jesus. Kuswela imali, kuswela ukudla, kuswela umsebenzi. Thank you, Jesus. Ngakho kwesikulathela udumo. Yes, Lord. Uzizwa inceku yakho okhuluma ngayo. Thank you, Jesus. Egameni likaJesu. Thank you, Jesus. Baphiliswe nalapho bekhona